uHezekeli wamashumi amathathu. Izwi likaJehova lafika kimi, lathi, ndodana yomuntu, profetha uthi, isho kanje iNkosi uJehova, ithi, Hewulani nithi, wongalolo suku, ngokuba usuku luseduze. Usuku lukaJehova luseduze. Luyakuba lusuku lwamafu nesikhathi sabezizwe. Inkemba iyakulehlela iGibhithe, kube yimihelo ekushe. Lapho abagwaziweyo bewa eGibhithe, bayakususa ingcebo yalo, kudilizwe izisekelo zalo, ikushe nophuthi nolude, nayo yonke ingxubevange yezizwe. Nekhubi nabamazwe ahlangeneyo bayakuwa nabo ngenkemba. Usho kanje uJehova, uthi, nabo abaliphasa iGibhithe bayakuwa. Ukukhukhumala kwamandla alo kuyakwehla, kusukela eMigidoli kuze kube seseveni. Bayakuwa kulo ngenkemba, isho iNkosi uJehova. Bayakuchithakala phakathi kwamazwe achithekileyo, imizi yalo ibe phakathi kwemizi echithekileyo. Bayakwazi ukuthi nginguJehova. Lapho sengiphembe umlilo eGibhithe, bachotshozwe bonke abasizi balo. Ngalolo suku kuyakuphuma izithunywa phambi kwami ngemikhumbi ukwesabisa amakushe anokwethemba, kube yimihelo phezu kwawo ngosuku lweGibhithe, ngokuba bheka, luyeza. Isho kanje iNkosi uJehova, ithi, ngiyakuqeda isixuku saseGibhithe ngesandla sikaNebukadinesari, inkosi yaseBabele, yena nabantu bakhe kanye naye, abesabekayo bezizwe. Bayakulethwa ukuba bachithe izwe, bahoshele iGibhithe izinkemba zabo, bagcwalise izwe ngabagwaziweyo. Ngiyakwenza imifula ishe, ngithengise ngezwe esandleni sababi, ngichithe izwe nokugcwala kwalo ngesandla sabafokazi. Mina Jehova ngikukhulumile. Isho kanje iNkosi uJehova, ithi, ngiyakuzichitha izithombe, ngiqede onkulunkulu eNofi. Akusayi kubakho sikhulu esivela ezweni laseGibhithe. Ngibeke ukwesaba ezweni laseGibhithe. Ngiyakwenza ize iPhatirosi, ngiphembe umlilo eSowani, ngenze ukwahlulela eno. Ngiyakuthulula ukufutheka kwami phezu kwesini, inqaba yaseGibhithe. Nginqume isixuku saseno. Ngiyakuphemba umlilo eGibhithe, isini libe nemihelo emikhulu. Ino lifohlwe, iNofi lihlaselwe emini. Izinsizwa zase-Aveni nasePhi besethi ziyakuwa ngenkemba. Imizi iye ekuthunjweni. EThehafenehesi usuku luyakuba mnyama. Lapho ngaphula khona amajoka aseGibhithe, nokukhukhumala kwamandla kuyakuphela kulo. Lona-ke ifu liyakulisibekela, namadodakazi alo ayakuya ekuthunjweni. Ngiyakwenza-ke izahlulelo eGibhithe, bazi ukuthi nginguJehova. Kwathi ngomnyaka we-11 ngenyanga yokuqala ngolwesikhombisa lwenyanga lafika kimi izwi likaJehova, lathi, ndodana yomuntu, ngaphulile ingalo kaFaro inkosi yaseGibhithe, bheka, ayiboshiwe ukuba kuthelwe imithi, kufakwe umzongolozelo wokubopha, ukuze iqiniselwe ukubamba inkemba. Ngalokho isho kanje iNkosi uJehova, ithi, bheka, ngimelene noFaro inkosi yaseGibhithe, ngiyakwaphula izingalo zakhe, eqinileyo neyaphukileyo, ngenze ukuba inkemba iwe esandleni sakhe. Ngiyakubahlakazela abaseGibhithe ezizweni, ngibasabalalisele emazweni. Ngiyakuqinisa izingalo zenkosi yaseBabele, ngibeke inkemba yami esandleni sayo, kepha ngiyakwaphula izingalo zikaFaro, abubule phambi kwami ngokububula kogwaziweyo. Yebo, ngiyakuqinisa izingalo zenkosi yaseBabele, izingalo zikaFaro ziwe, bazi ukuthi nginguJehova, lapho ngibeka inkemba yami esandleni senkosi yaseBabele, yona iyakuyelula phezu kwezwe laseGibhithe. Ngiyakubahlakazela abaseGibhithe ezizweni, ngibasabalalisele emazweni, bazi ukuthi nginguJehova.